Kuyintokozo enkulu ukukhuluma nawe kwi-channel kama kuPastor WeNingi. Ngiyathemba la khona kuyaphila. uNkulunkulu engathi angakulonda kakhulu, ekubusise, evuleke iminyango yempumelelo. Sibiyake la ngokukhulu nje kuyithoba ngenhloso ukuthi silethe nje incazelo yephupho. Ngiyathemba ukuthi-ke uyokwazi ukuthi uphenduleke bese kuphenduleka nomunye ephenduleke ephupheni asuke nalo. Namhlanje sibheka la iphupho lika Philani Mvuyana uthi-ke uphupha uwina imoto ebomvu yohlobo oluphambili enhle kusho ukuthini. Okay, into esingayisho la ukuthi kuvamile ukuthi uphupha uwina nje empilweni noma be uwina ini kube uphawu oluhle nje olubeka izinto ezinhle eziza empilweni yomuntu. Kodwa ke asesithi mhlawumbe uphupha la uwina unyanyavu lwemoto entsha. Lolu uphawu oluhle kakhulu nalo ngoba ke luvame la ukubika isikhathi mhlawumbe senjabulo, lingabika isikhathi sokuthula, lungabika isikhathi senhlanhla noma isikhathi sokuchuma noma ke intokozo ezayo ekhaya noma ke kuwena. Okwesibili singakubalula ukuthi ingane yakwethu uma uphupha uwina unyanyavu lwemoto entsha, lolu uphawu oluhle futhi nje kakhulu ngoba ke lungabuye luchazela ukuthi mhlawumbe umuntu osekuzethemba njengamanje futhi ungase mhlawumbe uphumelele uphinde unqobe ngoba ke umuntu ophokophele phambili empilweni. Sivala ngako ukuthi uma uphupha uwina unyanyavu lwemoto entsha lolu uphawu olungabike mhlawumbe lichaza ukuthi uzothuthuka wena. Futhi ungasuthola amathuba angcono noma ke uphumelele ekufezeni inhlelo zakho maduzane. Shouldn't nje in a short summary singasho ukuthi uma uphupha nje uwina noma unqoba into ethile noma uphumelele into ethize, lolu uphawu oluhle osuke lusho ukuthi mhlawumbe kukhona okuhle ofanele ukulindele empilweni ngoba ke kuzofika kungekudala kunenguquko ezinhle, kunenguquko ezintsha ezingafike ezizofika la ziguqule impilo yakho ibe ngcono noma zikunikeze ukuthi ube umuntu onokuzethemba nonethemba empilweni. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu make kulonde kubusisa. Ungakhohlwa ukuthi uma uqeda ukubona le video bese uyalike nanokuthi ke khona ama video esiwenzile ngesikhathi sendlule ungakwazi ukuthi uwabukele nawo. Kanti inombolo yami ikhona uma ukuthi ke mhlawumbe uyafuna ukukhuluma nje nami nanoma bengani isikhathi I do give people isikhathi esiningi mesixoxa so inombolo ikhona la ukuthi noma ke mhlawumbe kuyenzeka uyafuna ukuthi sikuphendule ngephupho uyabona mhlawumbe kukude ekutheni ungabhala kodwa ubothi isikhathi asikho asikabuyi kuwe ngenxa yokuthi umuntu busy ngomsebenzi wesikole nezinye izinto bese ungifonela kakunankinga. Ufaka i-time enough, ufaka lithenga ama minute bese ke ukwazi ke uchaza iphupho lakho lonke sikuchazele ngaphandle kwenkinga. Ngaphandle akukho okushintshile angeke bese kuthi mhlawumbe masufonile bese ke kuba khona okushintshayo. Cha, akushintshi lutho. Indlela esikhuluma ngayo le indlela esikhuluma ngayo ngale mhlawumbe futhi iba kangcono mase sikhuluma nawe. Ungangi WhatsApp ngifonele. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu.